Etheni noma shamba akasiphathelanga ngalutho na. Yeah. Hayi ngeke mkhulu. Wabe basosebenzile. Ngeke mkhulu. Hayi imali uyibona. Yasibaningi kangaka mkhulu le mali. Welcome bafethu siyamingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel, awungenzela kanje nongiphushela leli button elibovu elikhuphuka njalo njengestimela samanzi ukuze njalo masikhipha ubone ngale button seliphakama ukusho ukuthi cha siziyakhala. Bafethu namhlanje ngisesigodlweni. Ngihlezi nomkhulu Mawunde. Mkhulu Mawunde kunabantu abakubukelayo njengamanje abakwaziyo nabangakwazi. Ngisacela ukukhulume nabantu noma ubingelele abalandeli bakho sithi thokoza mkhulu ndawowe. Amen. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabengelela kwa wonke umuntu njengoba uMawunde uyamazi vele uyavela sonke isikhathi. Yes. So isuku lanamhlanje ngibize kwabantu babazingeli TV ngenxa ukuthi kuna umuntu ufikile ngifanele ngimsize, so ngibona ukuthi ngingamsize ngemfihlo ngibabiza abantu babazingeli TV babone ngifuna kuwenza into live isuku lanamhlanje. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu njengamanje sifikile mkhulu wathi kunento mkhulu ufuna ukuyenza noma kunomuntu ofuna ukumsiza. Njengamanje njengoba silana njengabazingeli mkhulu kune client lakho mkhulu. Sisacela ukusichazele njengesipoko se-TV mhlaba ngibona ngamehlo ngoba usuku lakho lokugcina. Ngicela ukusichazela ukuthi kahle kwenzakalani namhlanje la ekhaya. Nawu ugologo wanokusho nali nebhokisi elimnyama. Ngicela abazingeli bangathuki kodwa ke sisacela mkhulu ukusilandise usichazele ukuthi njengamanje kwenzakalani. Isuku lanamhlanje mawubona ugologo uhlele kanje ningabe nisaba ngenxa ukuthi izinto sami sihambisana nabantu badala. Ibhokisi mawulibona kanje lona le bhokisi ngiwenza ngalo umsebenzi yonke inkinto ukuthi umuntu abantu babe right. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu ngisacela mkhulu uke ukhulume nathi we Mawunde. Kuningi ke sikubona ukwenza ziningi izinto esizibonile uzenza kwiinkunqa zokuxhumana. Mkhulu ngisacela before singene kulento sibizele yona kunombuzo ngifuna ukukubuza wona. Yebo. Ngabe mkhulu lento yemali noma labantu awosoma business bangasizakala yini la ekhaya namanje basasizakala la ekhaya noma mhlambe lento suwayiyeka? Hayi lento ngakayiyeke. Yes. Abantu banama business bangakwazi futhi basizakala. Yes mkhulu. Like yashambe abantu simama mawukuthi yashambe umuntu noma kuba ukuthi umithi noma ukanjani njani noma una ingane incane noma yisangoma angakwazi afike kumina ngizomsiza. Anginakubandlulula nginakuthusa ukuthi lo bani ngisiza noma bani njengoba into ngijwayele kuyenza sonke isikhathi. Yes mkhulu. Yes. Mkhulu ngabona ukuthi lento asiyishuthanga kodwa ngabona kufika abantu laphayana bezolanda umsebenzi. Ngabe lesa special sakho sabantu abawu5 abokuqala ababona ivideo ngabe sahamba kahle yini wem Dr Mawunde? Hayi sahamba kahle ngenxa ukuthi ake komuntu wafika ngokhala bonke abantu bebayithathile lento bonke bayajabula njengamanje. Yes mkhulu. Yebo. Mkhulu kunomuntu okhona namhlanje la esigodlweni mkhulu. Ngisacela mkhulu njengesipoko se-TV ukuthi ngike ngimdedele mkhulu achaze ukuthi ufikeleni namhlanje la ekhaya ufike ezothini. Ngisacela mkhulu ukuthi asikhulumele yena. Bazingeli belaphi beqiniso TV, please do push and subscribe ukuze njalo manibona sikhiphe content nibone ngalo ibutton selikhuphuka. Ngisacela ukudedela iclient lika Dr Mawunde. Amen mkhulu. Yebo ntana. Niyaphila kodwa mkhulu? Ngiyaphila ngazi kuwe. Hayi ngiyaphila mkhulu. Yeah. Mkhulu mina ngisuka lapha eHluhluwe mkhulu. Yeah. Lapha eHluhluwe ke mkhulu mina ngucabangani wakwaMkhize. Yeah. Yebo mkhulu kade ngihlupheka mkhulu ngihluphekile kakhulu mkhulu. Yeah. Ngihambile mkhulu indawo eziningi mkhulu ngiphelile. Yeah. Ngidliwe mkhulu ngiphelile. Yeah. Manje mkhulu wena usuyithemba lami lokugcina
Yeah. ngizocela usizo mkhulu lomnotho mkhulu Yeah. angifuni ukuthwala mkhulu Yeah. akufune esilwane oyonginikeza sona mkhulu Yeah. ngizicelela nje umnotho kuphela mkhulu ingabe ungakwazi ni mkhulu ukungisiza ngaphandle kokuthwala Hayi kuleke ntanami awudukelanga ndawo mawukhonta kumina straight nje kanje uzozizakala futhi isukula namhlanje. thokoza mkhulu Yeah. Wakhona kuthwala ungasabi indaba yokuthwala. Amen. Uma kodwa udinga into ingekho ukuthwala ngaphakathi ngizokusiza usoma right. thokoza mkhulu Ngiyabonga ntanami. Imamkhulu ngicela ukukuphula kancane uthi mkhulu lento akukona ukuthwala Awukona kuthwala. uthi lento ayidingi umhlabelo ayichitha igazi lento Alikho igazi ezokhitheka komndeni akukho kufa umuntu ayikho imigomo nembandela ngoba yonke into mina ngisiyenzela ngimwenzela umuntu kwakathola imijabulo uyidingayo kumina. yes Hayi kokuqhubeka kophila nomndeni angakwazi kuletha umnikelo esontweni ayibandlulule ukuthi le imali usisa ubani bani noma ba ungakwazi Yes. ukumsesa. mkhulu ngabe lo mgomo wokuthi mangithola imali emhlambe efana no 100,000 200 50,000 10,000 kuno 10% ekumele ngikunike wona Yeah. yes mkhulu Ngoba kunjalo uma uthola imali kumina mawuza kufuna imali kumina Yes. noma malini uyifuna ukuthi ngikuyenzele ngayo ube kwazi ukuthi kuyona le imali ngisokuwenzela mangikethile ukwenza umsebenzi wami kuna u10% usofanele ukhiphe ukhokhe kumina yes kuba kunjalo. mkhulu ngisacela ukuthi ngike ngibuze ukuthi konje mama uthe ubani igama ngithe mina ngucabangani mkhulu before umsize ucabangane bese ngicishe ngakhohlwa sike sakhuluma Yeah. mkhulu kunabantu abazenza umkhulu mawunde Yeah. kunabantu abathatha ama video esiwashutha thina Yeah. njengabazengeli nawe uzenzela wona Yeah. bazenze wena ngabe mkhulu lento masekuthiwa siyayikhuluma ufisa ukuthini kwabantu bayibukayo le video njengamanje ufisa ukubaqaphelisa abantu kanjani ngoba phela sesibonile ukuthi omawunde ngathi sebeqala ukwanda sebe u10 akasekho yedwa Yeah. Into yokuqala uma like mina umkhulu mawunde mina umawunde Yes. anginali page ku Facebook. Okay. Ku Facebook anginawo. Mina ngitholakala ku issue kuphela. So umuntu mawudinga mina straight ngicela ukuthi before kuza kumina fona I video call uconfirm ukuthi uyena ngempela na unkulu mawunde. Yes. Ngenxa ukuthi kuna abantu bantshontsha ama video bami basithe inamba yami bafake sinamba sabo. After that bafika komuntu bathi hayi mkhulu usithumile umkhulu mawunde usabhizi. Kodwa konke lokho akumina futhi angiyazi mina lonto. yes Tinene mawukhala ufika kumina ungena kuyishubu kuyipage lami athathe inamba yami ye straight afuna ukuthi mkhulu mawunde waye kungiyenza kanjalo kodwa konke lokho angazi kalutho. yes mkhulu Yeah. Nkosi yami bangasho ukuthi futhi simkhulu abazingeli kwasha kwacima kwangathangane mkhulu ngisacela njengamanje singasimoshi isikhathi ngisacela uke usize usisi Yeah. ozile namhlanje Yeah. angazi uzomsiza kanjani nathi sibiziwe simenyiwe Hayi niwenze kahle kufika ngifuna ngimsize usisi nabantu babone mina umawunde angithanda ukwenza into ngathi ifihlekile. yes Mina mkhulu ngithanda ukwenza into ibonakalayo nabantu babone ukuthi hayi umkhulu uyasiza ngempela. yes mkhulu Yeah. ngabe mkhulu sizoyenza kanjani lensebenzo yanamhlanje Hayi lemsebenzi yanamhlanje ngizokhuluma nomnikazi wayo anginikeza amagama nesibongo sokukala umsebenzi. so umuntu uzothola usizo Yeah. ngisacela uqwashisa abalandeli kumele akunike amagama abantu asebadlule emhlabeni abakubo Ngenxa ukuthi mina ngiwenza umsebenzi wabantu abadala. okay Umsebenzi wabantu abadala kudingekala umuntu igama lakhe nesibongo Okay. sakhe nabantu bangasekho bangaphansi. okay Sengiyakwenza umsebenzi. yes Yeah. okay no kulungile ngisacela ukunika usisi mkhulu ukuze niqhubeke nawo lo msebenzi lo Akho nakinga unganikezeke. Sawubona ntanami. amen amen mkhulu Yebo kunjani?
Ngiyaphila mkhulu. Ngiyaphila nami ngiyabonga kufika kwakho kwanamhlanje. Amen mkhulu. Lento uyizele la uzobuya nayo vele suku la namhlanje hayi kusasa. Thokoza mkhulu, ngikajabula kakhulu mkhulu, kade ngahlupheka mkhulu, ngiphelile angisena ngisho isenti. Hayi khululeke. Mawufikile kumina nje hayi yonke into izoba right. Amen mkhulu. Ngiyaxolisa kodwa kuba ngathi ngikuthusile ngibizile abantu babazingeni TV ukuthi bashude lento ngifuna kuwenza i-live. Nabantu babone ukuthi umkhulu Mawunde akafishekile okwenza izinto silive. Bese ngididekile mkhulu ngempela ukuthi kanti kahle kwenzakalani. Hayi khululeke ungasabi. Ntanami singamotshe isikhathi. Amen. Ngicela unginikeze igama nesibongo ukuthi ubani igama nesibongo. Thokoza mkhulu. Yebo. Thokoza mkhulu. Ngithe mina mkhulu ngucabangani wakwamkhize. Yebo. Amen mkhulu. Ngizalwa uJabulani Mkhize. Yebo. Amen. Okay, antingi answer kancane ikhona. Thokoza. Kulungisa lamakhehla linjani? Ngiyaphila kunjani ntanami? Hayi siyaphila mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu, ngifonela ukubonga mkhulu ongenzele kona. Yebo ntanami ngiyakukhumbula. Yebo, kukho konke nje sikukhulumile noma ithemba bengathi liyalahleka. Yebo. Kodwa mkhulu kwenzekile. Hawu, seyingenile imali yakho. Yebo ingenile mkhulu. Manje ngikufonelayo ngoba kugcine kungene 150. Okay, alright. Ngifuna ukufonela ukuthi u10% lo inkomo yakho ubuthe singawenza kanjani. Hayi ngiyabonga kakhulu ntanami lento sokwenza ngayo kodwa ngiyabonga kungiwasiza kodwa sizogcina sikhulume kaje kusasa ngenxa ukuthi manje ngisabhize nyana nje kunomsebenzi ngiwenzayo manje. Hayi ngiyabonga kakhulu mkhulu. Kubonga mina ntanami. Kubonga mina. Ngiyabonga mkhulu. Alright ntanami. Lisixolela abalandeli kufuna abantu bayabonga mkhulu. Nangu umuntu efuna ebonga kanti kwenzakalani mkhulu? Hayi mina umuntu ongithembayo nami futhi ngiyakwenza into ngiyethemba. Okay. Yeah. Ngisacela mkhulu niqhubeke la ngicine khona nosisi. Ngicela uqhubeke sisi. Ngicela niqhubeke mkhulu. Ntanami sigcine ukuthi igama nesibongo sengibhalile la ngicela amagama awu2 abantu bangasekho. Ngithe mina mkhulu uThemba Mkhize. Yebo. Ubaba mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Wena? Mina mkhulu ngithe ngucabangani wakwamkhize mina. Yebo. Hayi khululeke ntanami. Ntanami hayi akufuna nkinga. Lento ngizokusiza ntanami ngamanje abami bonke. Ngifuna laba basiyenza ukuthi uMawunde nabantu babone. Wena lento ikusizile ngakumfonela i-video call before kuza ngala kumina. Thokoza. Ya sentanami ke khululeke ngizokusiza. Thokoza. Ngifuna nisondeleni nibone ayikho into ozoyifisha la konke kubonakala. Ngizothi ngivula ibhokisi lami la. Ngisacela mkhulu. Yes, ngisacela ucameraman asondele sibone ukuthi ngempela phakathi kunani. akukho lutho yini la. Kunani la? No, akunalutho lana bafethu. No, ngibizele lokho nje kuphela ngifuna niveze yonke into la. Manje mkhulu ngoba akukho lutho nje la. Yebo. Akukho lutho nje mkhulu lana so ngithatha liphepha kunamagama kunayigama nesibongo la usisi. Okay. Kuna namagama awu2 abantu bangasekho. Okay. Iphosa khona ke uwenzela ukuthi makuthi abantu badala bake basomvumela. Okay. Ukuthi yonke into isophuma la hayi kumina. Hayi kwena. Okay. No. So ngithi ngihambe kancane mawubona makwenzeka kanjalo ke ya nibe nibuka yonke into. Okay mkhulu. Ya. Chese ngikhuluma noAbiba ningaboshweke ukuthi nango oAbiba. Uyena oAbiba lo. Indoda edumile. Uyena usebenzayo manje sokuthi ngimthume awenze umsebenzi kuwenzela ukuthi isikhathi. Okay. Nango ngiyambeka la. Ikhona imali ikhona la? No mkhulu. No, ibhokisi nje. Umkhulu ufake inkukhu inkulu hey what no. Ayikho imali ikhona. Hayi mkhulu beka kabi khona Nkosi yami. Yeah, so ngifisa ukuthi ngiyayivala ibhokisi. Ngiyayibona akithi? Yes. Ngiyayibona ukuthi ayinalutho. Yes. Ake sibheke kokugcina ukuthi leli phepha likhona na. Ngifuna umuntu akambe manga. Kuthi hayi mkhulu unamanga athi uyabona. Yes. Uyabona ngithi sengiyalivala ke ibhokisi. Okay. Ngiyalivala ibhokisi.
sengilivalile ibhokisi wabiba ungaphakathi njengamanje ya sokwenza into isimpulo kakhulu kwasuka lokho hayi khuleke thokoza abantu badala ngibabisa abantu babezingeni TV ngifuna abantu babone umsebenzi womkhulu uMawunde ngifuna nabanye ababone ukuthi uMawunde usakhona ngempela semhlabeni cela ungisiza abantu badala yonke into yenziwe ngamanjeni bami ngoba ngiyazi ukuthi abantu badala bathanda ugoloko yonke into ufuna yenziwe ngamanje ngiyacela wabiba cela usebenzele ngokushesha wabiba wenza umsebenzi ngokushesha please ngiyacela ukuthi umuntu azizekala abe right ahambe ajabule wenzela ukuthi linyela kungabe into irathi ngifuna naye abuye lokujabula ajabule ngempilo yakhe yonke nibe nibuka ke yonke into yenzeka la yes mkhulu nibe niyibuka la lento uyiphahlela ngawo ugoloko hayi khuleke yes yonke into la izoba right hayi bashayele ingoma yabantu badala wayiyatika kumela magendo kunyuma sasele watenda dangaliba Mawunde angithi bayabuka abantu yes mkhulu ngifuna babuke ngempela ngifuna umuntu asokuhamba amanga ngakusaza ukuthi hayi mkhulu Mawunde kwenzakalani nonke nibe nibona nje angithi induku lengiyithathile yes mkhulu nayi ngiyayibeka la uyayibona angithi yes angithi sinibonile emphakathi yes mkhulu okay khululeka akho nankinga ngiyayigibela ibhokisi ube ubuka nje wenzela ukuthi abantu bazokuhamba amanga uyayibona lento ngiyenza la izinto sami ke leso ngifuna ukusilungisa njengamanje kuna izinto ngisithatha la uyayibona akithi yes mkhulu kuyabonakala manje uthi lento mkhulu izomenzela umehluko lento ishintshe impilo yakhe usho njalo njengamanje mkhulu kanjalo izoshintsha hayi mkhulu ngeke mkhulu ngeke kanjani mkhulu kwangempela nawe futhi uzobona abantu bayaphumelela abantu ukuphumelela kwangempela serious no awukwenze mkhulu ukhulume nalamadoda mkhulu yeah hayi khululeke ntanami khululeke yonke into ngiwenza ngamandla abami ayikho inkinga ikhona yonke into ngiwenza anti niyabona nazi neyincingo mkhulu zilokhu izikhalile yeah so mangibheka kanje yeah abantu bayifuna mkhulu lento kolokho kukhalile nje ucingo lapha hayi khuleke abantu vele nje ukuthi sibe busy nefoni akusophuma lelanga yes abantu vele bayabonga ayithi umuntu mawasezakala kufanele ukuthi yes ya kuba kunjalo manje siphuthumise umsebenzi wayingane ukuthi naye ijabule ibe right okay yeah into sokwenza la ngidingikhale ngibone yeah hayi sobonakala ke manje okay ayikho into ethusayo mkhulu lana hayi khululeka wabiba cela uphuthume usheshe ubuye ngoba ingane isalindile idinge njabule mawukuthi ke awuthole ngalutho ubuye makunjalo ke singakwazi siyenze enye ilanga kodwa mawukuthi kuyalunga hayi ngicela ukuthi usheshe ubuye ngiyacela ukuthi usheshe okay
kuvula iwindi lapho nakaqala Hayi. ukushisa. Yabona-ke manje ngiyacela ukuthi sewubuyile-ke manje ngathi umsebenzi so-right. Manje mkhulu kwenziwa yini mawusowenza lento? Yabona- Kuvele kushise. Mangiwenza leyo nto ngiwenzela ukuthi ngizokwazi ukwenza i-communication wabiba Okay. ngibone ukuthi uhamba kanjani noma akayithole imali noma uyayithola imali. Okay. Mawubuya angayithola imali shuthi umnikazi umsebenzi inhlanhla akanayo. Okay. Ngiyayizwa le. Mhlawumbe kumele simlungisele ngenye indlela. Simlungisele inye indlela futhi kodwa azobuya usizakalile ngoba ngimuntu ngiyamsiza ngenkani. Aseke sibone uAbiba ukuthi mhlambe kukhona yena angamsiza ngakho namhlanje. Hayi kuningi, Hayi asazi mkhulu. kuningi. Asazi. Ya kodwa manje ngivisa ukuthi ikhamera isondele ubone umsebenzi wamkhulu ukuthi hayi ubaba sowusebenzile uAbiba sowubuyile. Sibone ukuthi uphetheni noma mashamba akasiphathelanga ngalutho na. Ya. Hayi ngeke mkhulu. uAbiba sowusebenzile. Ngeke Hayi mkhulu. imali uyibonayo. Yasibaningi kangaka mkhulu le mali. Imali uyibonayo. Yonke lo uyibonayo. Thokoza mkhulu. Yonke lo uyibonayo. Thokoza mkhulu amen. Yonke lo uyibonayo. Usebenzile uAbiba. Awuzazi kuyibona le mali yangempela noma awukaze kajabula awuzazi mkhulu. kuyibona. Kaze kajabula. Hayi khululeke. Umine Spokotho TV mhlobo ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina. Please do subscribe bafethu le mali yangempela. Hayi bomkhulu. Le mali mkhulu engaka isiphumaphi ngesikhathi? Umsebenzi amanje waBiba lawo. Yes mkhulu. Uyasebenza ngempela strong. Manje mkhulu le mali usisi angathenga noma yini ngayo ayifisayo. Banking. Yes. Azombekela kwi-account yakhe angakwazi ayikothenga imoto namhlanje makuthi uyathanda. Yes. Bona abone ukuthi akuwona amaphepha angasebenzi. Yes mkhulu. Abone ukuthi imali yangaphela. Yayizwa le. Yes. Mina ngifuna ukuthi abantu babone laba basiyenza ukuthi uMawunde nalaba bakhuluma ukuthi hayi umkhulu Mawunde hayi ungathile no abone ukuthi no into yangampela. Mkhulu ngoba ngosiyami nami ngizoke ngibuye ngizothatha lo msebenzi ngisacela umuntu ozolanda lo msebenzi mkhulu ngingimnika imic mkhulu ngoba mina sengiqala ukwethuka ayijwayeleki lento mkhulu. Mamkhiza bengisacela usondele ma. Thokoza mkhulu. Awungaze kajabula mkhulu lokhu ongenzele kona namuhla mkhulu kuyangethusa mkhulu. Uthe mkhulu akusona isithwalo lesi ngathi ungithwalisile mkhulu. Akusona isithwalo mkhulu. Alikho igazi elizochitheka mkhulu. Uthe nje la mkhulu udinga only 10% mkhulu. Mina ngidinga u10% ukhaza ukuthi ku100,000 kuna u10,000 wami. Amen. Kule imali igcwelela uzokhipha u10% bami ungikhokhela. Thokoza mkhulu ngaze kajabula mkhulu Mawunde. Ungakwazi ukwenza noma yini mkhulu. Ungasabi ungakwazi kubasiza abantu bangasekhaya. Ungakwazi umnikele esontweni noma yini ngoba ayikho imigomo nembandela akukho ngizokushentsha ukuthi into ungathile ungayidle into engathile ungakwenze uzokwazi ukwenza yonke into mawulele awekho amaphupheni anzima uzoba unawo yonke into uzoba wena nje uzoshintsha ukuthi suna imali. Thokoza mkhulu ngibonge kakhulu mkhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu mkhulu ngiyabonga nginina bakwamkhizi. Ngibonile ukuthi hayi ukukhanya kukhona. Hayi uyabona ngizibonela ukuthi ukukhanya into ekhona. Kuba nethemba kuyazizakala. Kuba ke manje wacisha walahla ithemba. Kodwa egcineni sona wakhobeka kuba nethemba wamthinda omkhulu Mawunde nako senjabulo yakho. Ngase ngilahlile mkhulu. Injabulo yakho. Ngase ngilahlile mkhulu ngibonga kona ukuthi ngeke ngangena kona ku YouTube mkhulu. Ngithe nje mangiqale ngithi mkhulu wasuqhamuka mkhulu. Ngase ngiyastrolla ke mkhulu. Lapho ke mkhulu ngihlangane nawe khona. Kodwa mkhulu bengiza nje kodwa ithemba bese ngililahlile. Ngiphelile mkhulu bangiqedile abantu abaningi. Hayi khuleke. Hayi ngiyabonga mkhulu Mawunde usebenza kanjalo. Usebenza kuleli ndlela mkhulu Mawunde. Amen. Yebo ntanami. Hayi ngiyabonga kakhulu. Abantu babazingeni TV ngani senibonile umsebenzi. Yes mkhulu. Nami ngiyabonga kakhulu abantu badala hayi bangisebenzele kahle uAbiba usebenze kahle ingane siyazizwa. Sokuzofanele ukuthi ngimthathele umsebenzi wakhe
ngimphelezele ekhaya ngimshiye ngakubo. Mkhulu bengisafuna ukubuza mkhulu ukuthi abantu la ekhaya mabesuka nemali engaka ngabe ngoba ama bodyguard sasithola ungawavezi ngabe usisi uzomdedela ahambe nama bodyguard noma kunezilwane ozoyithuma ukuthi zimgade endleleni azafike endlini la kumele abeke khona. Awudingi answer. Oh okay mkhulu. Hello. Sokwazi mkhulu. Yebo ntanami. Kunjani mkhulu? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Mkhulu ngisukuma nokubonga mkhulu. Yebo. Yebo ntanami. Makubona manibonge mkhulu into enenzelena ihle kakhulu. Yebo ntanami. Bese kudala njengoba bekade ngisisho sekudala nikhala abantu kudala abantu bedlala ngabo kakhulu apha phandle. Yebo. Ngichitha izimali eziningi abantu besizazonusela engade Mkhulu kanti labantu banikani mkhulu why belokhe bebonga kanti isithwalo yini lesi? Ngiyabasiza kule indlela. Yes mkhulu. Ngiyabasiza kule indlela ngiyenzayo. Manje mkhulu abantu mabephuma la ekhaya Yebo. bagadwa kanjani ngoba nawo amabodyguard akhona eminyango noma kunento noma kunosiko umuntu omenzela lona ukuze ahambe nezilwane noma ngazi ini afike lapha endlini abeke le mali la kumele ayibeke khona ngoba phela ngeke sikusho konke kodwa kumele afike endlini abeke leyo mali ayibeka khona abike. Ngabe mkhulu mhlambe sibagada kanjani abantu bethu? Umuntu ngiyamtshela. Yes. Ukuthi mawufuna ukuphelezela nama bodyguard bami. Yes. Angakwazi ukuthi amphelezele. Yes. Mawusaba ukuthi ashambe ibodyguard ngomuntu. Shamba ngathi uyedwa wakhona afonele kwabantu ukuthi hayi siyeza. Siphethe imali. Mawusaba lokho ke mina ngina indlela yami ngikwenzayo ukuthi ngina izinto ngisithuma ukuthi umphelezele umuntu kodwa yena akasibone lezi zinto. Ukuthi kunomuntu ofuna into ukuthi ahambe nayo mshuthi kumele afike nogoloko njengenjwayelo. Umuntu afanele afike nogoloko kodwa lokho kuba according mangichelele igama lesibongo abantu badala bona bathuma ukuthi hayi umuntu lo asiphathele ugoloko. Right mkhulu kunabantu abakubukayo koMpumalanga eseKapa eseBloemfontein ikongwavuma ekuphi ofuna wona lo msebenzi. Ngisacela mkhulu uke ubanika inamba yakho la otholakala kuyona njengamanje mkhulu. Ngicela ukuthi ngibonke ababukeli mase ngikhuluma inamba ngomlomo gcine nabanye abasodideka kodwa ngifuna bangichaphazele lapha ku screen njengoba egijima phansi yona le number egijima lapha ku screen bathathe yona bangifonele. Yes mkhulu. Kodwa kuna inamba igcina no42 akumina ke lona akuwena loyo. Bakhona abantu banjonja si number samina ngikho ku Facebook kodwa ku Facebook njengamanje ubhale ukuthi uNkulu Mawundi uzothola uMawundi more than 100. Kodwa mina ngikho ku Facebook. Right. So before umuntu enza ama payment ngicela umkhulu nim video call mawufonela uMawundi please do video call uMawundi before wenza i-payment to make sure ukuthi uyena Mawundi okhuluma naye. uMawundi akanaye assistant. Sawona ntanami. Ngixolise balandile ngalosisi obelokho efona abantu balokho befuna ukubonga mkhulu njengoba bengisho mkhulu kunabantu ko Bloemfontein ko East London ko eSwatini kuphi abakubonayo lo msebenzi. Kunabantu abangakholwa ukuthi uMawundi wayenza lento. Ngisacela mkhulu ubanike inamba mkhulu abangakuthola kuyo siphinde sicacise mkhulu ukuthi before umuntu afaka imali ngisacela mkhulu baku video call ngoba kunabantu abazenza uMawundi. Yes mkhulu. Mina ngicela ukuthi umuntu mawudinga umkhulu Mawundi before kuza kumina umfonele ngevideo call ngenxa ukuthi kuna abanye akafone ivideo call kuna sinamba basithatha ku Facebook basithatha ku TikTok bayasibiza ukuthi umkhulu Mawundi. Bakhona abantu banjonja ivideo yami basithe inamba yami bafake sinamba sabo after that bakhulume nabantu ukuthi mina uNkulu Mawundi ngiyasiza. After that ke mase bafuna kuhlangana bathi hayi usithumile uNkulu Mawundi
ngoba mkhulu usabhize kakhulu manje ngeke awazi ukuvela kuwe nazobuya vele kuwena tinene bathathe imali yabantu manje makuphenduka licala lisa kumina straight kuba ngathi mina ngiyenzayo lento is not ukuthi ngiyiphike lento nginxa ukuthi basebenzisa igama lami isithombe sami ivideo yami kuba umina ngikhulumayo yes ngoba bona mawubafonela ivideo call akayi-anze futhi akayibambe ivideo call shuthi akuyena umkhulu Mawunde akuyena umkhulu Mawunde Yes. akuyena umkhulu Mawunde no kulungile mina Isipokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina ngiyabheja please do push the subscription button ukuze njalo masikhipha ubone ngebhele selikhuphuka njengestimela samanzi kusho ukuthi cha seziyakhala uma Isipokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina ake nginyamalale sekunjalo